Lengane yakho izalwa uwena engangilala naye futhi nawe uyakwazi lokho. Ngithi mina ngangifuna i-assurity kuphela. Ngiyakwazi lokuthi wawulala nami kuphela ngoba wena noGuy naningasezwani. And indlela uGuy ayesekusondeza ngayo yiyo leyo ukuthi ayezokulobola. Useyakutshela, okay, sorry, useyakutshela manje shothi ukuthi ingane sekwehe yakho. Amungitshela nje direct ukuthi ingane yakho. Ekuqaleni wayekuphikisile lokho. Wakuphika lokho sisesikoleni. Oh. Wakuphika. Okay. So isikhathi sihambe ke sengiyasebenza ke manje. So ngisebenza kwi transport industry and icompany engisebenza kuyo ine contract nenye yama companies ukuthi I transport abasebenzi bale company. Okay. So icompany ke iya transporta abasebenzi and then bese ngithola enye I trip entsha manje engizoyisebenza ezohamba ngala engihlala ngakhona. Yeah. Uma le trip ihamba la engihlala ngakhona bese ke ama shift kuyazi na ama shift awafani. Yeah. So ima shift engafani bese ngihlangana nabasebenzi bonke bese kuthiwa hayi boy wemnumzana nanga umfowenu. Cha umfowethu lona. Kuthiwa hey health drive umfowenu lo. Bese siyajwayelana noGuy lo manje esishare isibongo esifanayo phela siwobhuti. Yeah. So sijwayelana noGuy kube mnandi yonke into ethi mayihola uGuy angiphathele into ezikhala kahle angiphathele ibhuzo lezi esizidla ngomnyama kube mnandi. And then one day uGuy avele afike angi-invite athi uzoba nomcimbi ekhaya kubo ucela ukuthi ngifike ekhaya kubo ngizovakasha. Yeah. So mangifike ekhaya kubo kulomcimbi uGuy anginike iroom anginike ibhuzo zami ehlohlozayo athi iroom yakho le kusekhaya la. Ayi manje bese nginqena ukuba izivakashe ekhaya ngoba phela kusekhaya. Isibongo sodwa. Yeah. Bese nami ngithi nami ake ngithunywe la ngithumeka ngakhona bese gcine ngithume lithi malishona ilanga uGuy bese ethi hey ingane zami seyifikile uzoyibona ntambama. Hayi ngijabule nami ukubona ingane ufike yokuqala sibingelelane kube kuhle lokho ngidlela iziphuzo zami njalo. Wathi 5 to 10 minutes later wavele kwafika le yami ingane le ngiyizalayo. Le azi ukuthi eyakhe yena. Le azi ukuthi eyakhe mina ngangiyazi izithombe ngoma wayo wayengithumelela izithombe. Yafika ingane yathi mayiqhamuka ingane ngasukuma ngama ngeinyawo. Ngayibamba ingane ngayihug ingane ngoba ngangiqala ukuyibona in real life. Ngayihug ingane kwamnandi yonke into engayidedela emva kwesikhathi nabo baxakeka nje endlini ukuthi kwenzakalani manje wasuyibamba iphuzo lezi ade ngizile. Ngayidedela ingane ngahlala phansi wasekuseni umcimbi waqhubeka emva kwalokho ngabona ukuthi ekugcineni kosuku if one day iqiniso liyaphuma kuzoba sengathi mina ngangazi ukuthi le ngane eyakho. Ubhuti maye ngalithola leli qiniso esethi yazi ngabona indlela ayihaga ngayo ingane ngaleli yala kwakukhombisa ukuthi ingane eyakhe. So kuke kwaba nesigaba la ngengagula khona ngagula like really serious ngalala nje esibhedlela. Ngisho la ekhaya ngangibatshela ngisho ngisesibhedlela ukuthi bafowethu makwenzeka iqhamuka ingane niyoyamukela ingane ngoba iyami ingane. So istory nje bayasazi sonke ngaba nje naleyo nkinga yokuthi nginengane kodwa nje anginayi access yayo uma wayo nje akafune lutho. Mind you sahlukana noGuy there was a time la engake ngabeka khona imali eyayi close to 70,000 ngangithi ngifuna ukuthenga ngayo imoto ngimncenga ke ngithi ngifuna ukuthatha le mali ngiyohlawula leli cala lami. Athi nje ugela uma ungakwenza konke lokho mina ngihlangene kodwa engikutshela khona ngiyofa mina the day wena usubuya khona. Mhlambe estorini sakho uyafisa ukuthi ukwazi ukuthola iaccess emntwaneni wakho kube khona irelationship eba khona. Ku leyo mpendulo futhi nje ngiphendule ngiyafisa ngoba usisi kuke
okay sayisavile inamba yami sisakhuluma yeah into eyayibhlungu kakhulu kwakukubona ama status akhe ekhuluma ukuthi ingane iyagula epost izithombe ingane iphunywe izinto emzimbeni ngibona ukuthi njengamanje yazi lengane ngabe iyahamba yakudokotela ngithi kuye thatha nayo imali ethi nje cha ngiyabonga angifune lutho so ngicela ngifisela imfundo enhle kodwa ngiyazi ifunda endaweni ebhedanga ngifisela imfundo enhle angikwazi ukwenza lutho so ngicela ukubuza lapho ukuthi ngincesa ukuphulolimo mayelana nalo bhuti lo onanizwana naye owawusuzwana naye obaba wale ngane leyo manje wagcina umtshelile noma nini sakhuluma nisazwana kahle kahle noma kwamele kuphela ubudlelwane benu ngenxa ukuthi ngenxa yale mfihlo le onayo ngenxa yemfihlo mama kwangiphoqa ukuthi mina ngishintshe ukusebenza ngishintshe ukusebenza ngiyosebenza kwelinye side mhlawumbe nje mangenza example nje waseThekwini ngithi mhlawumbe ngangithatha ishift yasenanda bese ngithi ngayishintsha ishift yasenanda ngawuthatha eyasemlazi kwaviki ukuze ngimbalekele yabona ngishintshe nezinamba nani ethi mayifika kimi la ngoba phela ngibathatha endaweni eyodwa bonke labantu laba sebebhekile ethi awukwenzakala ngithi mina ayi khona abaqamba manga ba complain abathi mina ngiyabheka so ngase ngiyashintsha wabamba lelo gama lelo ngashintsha inamba ngaphela emehlweni ngoba ngibuka ukuthi hey la engangilimaza nako ngilimaza mhlawumbe intombazane eneminyaka emingaki manje ingane izalwe ngo2014 ngokukhumbula kwami between February and March 2014 between February and March so umuntu ono 12-13 una 12 years umuntu lapha impela ngenxa yesikhathi ngiyabonga kakhulu Anonymous usefikile owezindaba since kuyinyanga ye freedom what I can tell you ukuthi ayisho ukuthi walk away but kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ube na courage ukuthi ubuye and ufixe leyo problem osuke ikhona what I can tell you ukuthi mhlambe ungaphuthelwa ithuba lokuba ubaba obonakalayo because ukuba ubaba kusho ukuthi you need to provide but ukuba present